Sekunento engiyinakisisile la regarding le issue ya Royal AM. I-Royal AM right now iface amacala ukuthi uma bengamkhokheli umdlali lo uSamir Nokovic, uFIFA uzoqhubeka ubabhene. But on the bright side, this is a good thing for i-Royal AM. Judging ba abadlali abanabo. Yabo abadlali abanabo i-Royal AM kugcwele most abadlali abadala kakhulu. And njengoba iFIFA ne-PSL isithe yabona ischeme lesi DDC asingaparticipate kwi-DDC yabo i-Royal AM le yabafana abancane. So i-Royal AM yadecide ukuthi azindle abafana abancane laba asibapromote sibalethe kwi-first team. Most abafana abancane abafike kwi-first team bayadlala ngempela yabo. And I was so shocked ukuthi hayibo kahle kahle ku-DDC bakhona abadlali abadlalayo. Inkinga ama-team amaningi awafuni ukupromote abadlali yabo. Awafuni ukupromote abadlali laba abadlali abafana njengoSithebe yabo. oSithebe bebedlala kwi-DDC but right now sebedlala ku-PSL yabo, sebedlala ku-Betway Premiership, sebeyadlala ngempela abafana. Bayakhombisa ngempela ukuthi bana experience, bayalazi ibhola yabo, i-disc into abayaziyo vele. So kuyangijabulisa ukubona abafana abancane kanje yabo beyibonakalisa ukuthi cha kahle kahle thina siyadlala ibhola, inkinga siwathola amathuba ukuthi sidlala ibhola. And uJohn Maduka kumele aqale asebenzise labafana abancane yabo, abadlalisi nje abafana abancane bazomnikeza ama-results akahle. You saw against the Kaizer Chiefs, sebefaka abafana ibona bangenile bayishintsha igame yabo, bazama kuyikona ukuthi badrawile ngo-2-2 but bangenile abafana benza umnyakazo yabo. Nina nizizwa kanjani ngale case ye-Royal AM ngokubona kwini yabo? Because mina ukubona kwami ngibona mfethu kumbono alright mfethu ukuthi ba-introduce la bafana abancane ababapromotile kwi-DDC because vele abadlala abanabo njengoba bebheniwe nje from signing players. These young boys will help them, bazobasiza ngempela abafana laba yabo. Mufuna ukubona ama-video amaningi mfethu ungangifollowisha ka-YouTube, ngikhona uVane Sports yabo. Ufika YouTube usubscribe lapha nguVane Sports because most ama-video sekuzowaposta khona yabo. Ngikhona futhi na Facebook nguVane Sports yabo, ungiseshe lapho uzongithola naka Instagram uVane Sports_ZA yabo. So mufuna ama-video nje ebhola ngikhona YouTube yabo, mufuna nje ama-video fast ngikhona YouTube.